separate the Father from the Son. Ngiyazi ukuthi khona abambizayo uBaba baze bathi Baba kodwa abayifuni indodana. Baze bathi uJehova oyingcwele singasazi noma uJehova noma umJehova noma umsholo noma yini understand ukuthi this one bahlukanisa uBaba neNdodana. Because you can't separate the Father from the Son. Awukwazi ukuhlukanisa indodana from the Holy Spirit. Awukwazi ukuyihlukanisa yontathu le. Lithi izwi likaNkulunkulu okuzala umoya kumoya. Amen. Then uSathane unayo imfihlo ukuthi egazini you are linked with your Father. You are umuntu oyedwa nobaba wakho in the blood.